Yeah, so u young papi no utlutleng. Yabazi from ekhaya, but young papi yena like mina naye si aba families like kono Yeah. tintana Ubani khona yabo. omunye usihlutheni? So sithi uthi No, uthi omunye wena is umuntu wakhe. utlutleng. So sifuni amagadi. Amagadi lo. Kana magadi ke ngasiZulu. Amalobola. Malobola. Ngiyafuna kubani? Ngiyafuna wena. So emanyana uzo kanjani mo Northern Cape kanjani uzoza kanjani eNorthern Cape kusunthi Magadi Wena ndoda mina ngikuzwe yonke lento ekhulumayo ngikuzwe nje mawuthi uzoza kanjani Emfethu vula mlomo phili. before uza itireleni ngifuna uma wenziwani uzoza umuntu wakho mosuzonza Magadi. Guys, this is not how I sound. Awa. wena uzoza Umuntu wakho kanjani usunthi Magadi? usutha amagadi ini wemadoda nikhulumeni into ezwakalayo Lobola. Sounding Umuntu kanjani? zinkomo zithi uzontha kanjani amalobola uzontha kanjani amalobola usunthi vula mulomo sinike izinkomo zomshado Ubanda ngivula umlomo ngoba phela uthi angivula umlomo ngiyawuvula na uvula ukuthi uzontshela ukuthi ngishada umntana wakho khanyeni wakho khawo yabona nje into engicasula kakhulu ukuthi uyahleka sithando labantu angibese bangitshela ngivula umlomo ngivula umlomo wena uyahleka lapha phezulu Yeah, angithi umuntu wakho lo. yebo Emapeli umuntu wakho lo. yebo Ya thina sibu malume. abomalume siyabo malume bakhe so wena ukhuluma kanjani ngomwana wakho Usantha Magadi. uzokhipha Magadi Bathi wena ukhulumani nam unganthi wabona yana ungalethi amalobolo. Bathi bona bafuna amalobola from wena ukhiphe amalobola. Yabo? Ungithathe ungenze wakho cause mina abumalume bamba bazoba khona ma wena ufika ekhaya uzoletha amalobola and that bona bafuna isivulamlomo kuwe manje mali ima umalumbalo na rasta imvula mlomo insangu kuwe ngunika insangu uzitekisa ngabantu Vula mlomo isoba double because wenza ama jokes uTrevor Noah wena. hey kahle wena nje ngisale usibala babheda nje usibalo namarasta nalo sibalo ngicalona eceleni ngisebenzike leyo nto leyo mina ngeke ngize ngininge ngisho imali no ayikho asiyena irasta idrip nje bayibisa idrip idrip lo isibhedlela wabantu abagulayo Yathi Biyosa uyabona lo khulumani ubuya eBig Brother yabona eBig Brother abantu bahlezi batshela ukuthi uye eBig Brother so yena uphuma khona Yeah, umngane ka Bravo B. Fane nami angibanza lo Bravo F wena ndoda wena ngikwazi wena ndoda mina wena lapho ku Bring My Brother futhi two mamela wena ndoda ngifuna ukuyazi ukuthi uThixo ukhuluma kanjani isiZulu me untilobola Yeah. kanjani Yeah. yabona nina nibhema lensangu lelambisana ngoba mina lonke lento nisho ngiyizwa uyinti ini madoda ngithi kini mina nini mamela ayikho imali engizoyithola kimi nina ngisase namarasta ekhanda kanje kanjani so uzomshada kanjani Engeke ube naye usantha lobola. ngeke unenaye usantalobola yakunayo into eningenjalo lapha mina ngizama ukunitshela ukuthi nina nisase namadread ngiyomthatha udadweni nikhona nibuka ningenzi lutho ngalokho bafo uthulutsa izinsimbi ne
ucabanga ukuthi manje ucabanga ukuthi uyisigora inkinga yakho uzomthatha kanjani wena weyibuko ngoba uvela sokwegundwane yokudabula ngempama mina uvela lapha efonini sandla siphumela bafo onayo